Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Bathi ubhonzo nganje ngephuzu umatshitshiko mani. Bathi umfana empana semncane odanga bathi diabetes mdalanti cha bamsukela bakethi ngane ihlaza cha. Ufuna abaphathi bezonqamalala lodoloshes bathi ntombi zomdonsa ngenjebe. Sithi umuhle webhonzo. Umuhle wematshitshiko mani. So mfowethu namhlanje ngikuphathele nje ama signs entombazane engakuthandi. Yabona. So ngoba kuyenzeka kwesinye isikhathi ujela ukuthi ubamsene nomuntu kanti uthandana wedwa, yabona. So wedwa kulomshikashika. So ngithi ngikunikeze lama signs ukuze ube aware ngoba kwesinye isikhathi kuyenzeka uthola ukuthi ujajuliswa nje ukuthi unentombi kanti awuzibheki izenzo zakho ukuthi ngempela lo muntu uyakuthanda yini, yabona. So isign yokuqala ke kufanele uyiqaphele yabona intombazane mangabe ingakuthandi noma mangabe uthandana wedwa nentombazane. So njalo mangabe izokuvakashela iqala ibuze iqala ukuthi ngabe into ethize ngizoyithola yini, uzongithengela into ethize noma uzongipha yini imali. So mangabe mhlambe uzodluleka ukwenza leyo nto asuke ayifuna ngaleso sikhathi uza kuvakashele then ngeke azakuvakashela, yabona. Ngobani? Asikho isidingo kuyena, uthando lwakhe into angenayo, yabona. So isayini yokuqala le kufanele uyiqaphele njalo mangabe ezoza kuwena ufuna umenzela into ethize. Uma uhlele ukwenza into kanjalo ngeke azaza kuvakashela. Isayini yesibili ke yabona intombazane engakuthandi njalo mangabe ikufonela noma njalo mangabe iWhatsApp isuke ifuna umenzele ifavor ethize. Njalo usuke mhlambe ifuna imali noma usuke ifuna umsize ngento ethize. Njalo nje mangabe ekuthinta akakuthinteli nje ukuthi mhlambe hayi bengikuchecka nje ngibuza impilo ukuthi uyaphila yini njengomuntu wami, yabona, ikhombisa uthando kwena. So njalo mangabe ekuthinta nje usuke ecela ifavor noma mangabe ake mhlambe uyakufonela nje noma uyakuWhatsApp usuke ufuna umenzela into ethize, mhlambe ucela imali noma ufuna umsize ngento ethize. Njoba ngisho ukuthi akakufoneli nje mangabe mhlambe ezokubuza impilo phela njengesithandwa sakhe, yabona. Cha usaphila yini, yabona. Ngoba phela umuntu mangabe umthande umfonele nje just ukumcheck ukuthi uyaphila yini, not ukuthi njalo mangabe umthinta usuke mhlawumbe ufuna into ethize ezoza ngakwena. So intombazane engakuthandi ke njalo mangabe ikuthinta isuke ifuna uyenzela into ethize. Ayikuthinti nje mangabe ingashodi ngalutho. Mangabe engayifuni imali noma engashodi ngalutho ngeke azaza akuthinta. So isayini le kufanele ube aware kuyona. Isayini yesithathu ke yabona intombazane engakuthandi ayinendaba nemizwa yakho ukuthi wena uzofila kanjani mangabe izinto ethize akanamsebenzi nalokho, yabona. So mangabe enza into uyazenzela nje akakutsheli. Ngisho ngathiwa mhlawumbe unohambo olude noma mhlambe khona into ethize ebalekile ayenzayo akasiboni isidingo sokuthi akwazise indaba akakuthandi vele, yabona. So intombazane mangabe ingakuthandi ke yenze njalo uyazenzela. So kufanele uyiqapheleke ngoba ngelinye ilanga njobe engakwazisi nje kanti ngelinye ilanga uyobese iye kwi-date nelinye isoka wena ungazi, yabona. Ngobani? Akanendaba nemizwa yakho, ngobani? Akakuthandi vele. So enye isayini leyo kufanele ube aware mangabe enza izinto uthola emva kwesikhathi uthi hawu noma ubona ngezithombe zeposta kuWhatsApp uthi hawu bekwenziwa into enje noma benohambo olukanje kodwa akazange azakwazisa indaba akakuthandi, isidingo akazange asasibona ngoba kanendaba nemizwa yakho, yabona. Futhi intombazane mangabe ingakuthandi enye isayini leyo mangabe niqabulana akathandi ukuthi umqabule, yabona. Wena mhlawumbe uzuyitshela ukuthi hayi ubaby nje vele isidalwa sakhe akazwani nokhisi. Cha, akazwani nokhisi wakho ngobani? Akakuthandi. So wena njengoba umfaka ulimi futhi omkade mangabe umqabula uthola ukuthi uyamqabula yena akamuvi like yabona nje ukhombisa ukuthi uyayi-enjoya lento indaba akakuthandi, yabona. So ukhisi wakho akawu-enjoy romance nje yakho evele imnyanyisa, yabona. So isayini leyo ekufanele uyiqaphele mangabe uqabula intombi yakho uthi intombi yakho. Into ke futhi ekufanele uyiqaphele ngentombazane engakuthandi yabona njalo mangabe nixabene ivele idube, yabona. Uvela adube adikibale akuthembise futhi ukukwala, yabona. Ngobani? Akakuthandi vele akakuncengile, yabona. So njalo mangabe nixabene noma ningaboni ngasolinye uvela adube kube namazwi akhombisa ukuthi angikuncengile mina ngingakwala noma inini, yabona. So akafuni nihlale phansi nixazulule into njalo lento ingaye, yabona.
So umuntu mangabe ekuthanda mfowethu phela vele kuyaxatshwana kusofika isikhathi la khona nixabana khona ningaboni ngasoli kodwa manje umuntu mangabe umthanda nakwazi ukuhlala naye nobabili phansi nixazulule into kodwa yena mangabe engakuthandi akasiboni isidingo salokho ukuze izinto ilunge phakathi wena kufanele uthobele bani kufanele uthobele yena yabona so isuke ngakuthandi-ke leyo ntombazane yabona intombazane engakuthandi futhi enye isayini leyo kufanele uyiqaphele iyathanda ukubheka ifoni yakho yabona ngobani ayithembekile yona so icabanga ukuthi nawe njengoba yona ingathembekile nawe othembekile so ngaso sonke isikhathi mangabe unganakile uzithola ethatha ifoni yakho eyiphethe ifoni yakho ufuna ukubheka ukuthi ukhuluma nobani ngasiphi isikhathi makwenze njani nikhuluma ngani yabona so iyakuchecka iyakubheka ukuthi ngabe uyayijithela yini so iyona into eyenzayo leyo kodwa manje isuke isicabanga ukuthi nawe uyakwenza yabona ngobani ayithembekile yona so intombazane leyo engakuthandi enye isayini-ke mfowethu yabona intombazane engakuthandi iphila ngamanga iqambela amanga njalo yabona iyakuchithela ikwenza isilima njalo mangabe beyifonela iphumele eminyango uzuyitshela ukuthi futhi iqambela amanga ithi hayi umngani yabona so ayisuke ingakuthandi leyo ntombazane iqambela amanga iyakuchithela ikwenza isilima enye isayini leyo kufanele uqaphele yabona uma uthola mhlawumbe bamfonela endlini unawe uzombona ephumela eminyango yol-answer ucinga eminyango indaba uyakuchithela and akanamsebenzi nawe yabona ngoba akakuthandi yabo so izinto lezo kufanele uyiqaphele mfowethu mangabe ephuma nje ephumela eminyango kunani uku-answer ifoni la ukhombisa kona ukuthi akathembekile yabona kanti-ke futhi noma esephutheni yabona kodwa uyena osephutheni ngeke uze umthole exolisa ezehlisa nje exolisa kahle ngeke uze umthole enza into efana naleyo yabona so njalo ukuze izinto ilunge kufanele kube wena oxolisayo noma ungekho ephutheni yabona so wena kufanele uxolise ukuze izinto zizolunga phakathi kwenu so ungakuthandi-ke leyo ntombazane into-ke kufanele futhi uyiqaphele ngentombazane engakuthanda yabona nifike nivumelane kahle ukuthi hayi sizohlangana ngosuku oluwukuthi sibonane kuyafika lolo suku iyasiphula leso sithembiso yabona so ngamanye amazwi ayiprioritize ngoba awubalekile kuyona yabona so iyaziphula nje izithembiso zayo ayizigcini yabona ukukhombisa kona ukuthi ayithanda so nifike nihlele kahle yabona nje njoba mhlawumbe uMonday niyahlela ukuthi ayisobonana ngolesihlanu uyafika kulesihlanu mhlawumbe ukutshela ngolesine ukuthi hayi ngisakwazi ukubona yabona hayi ukuthi mhlawumbe vele kuyenzeka ukuthi abantu bayabambeka but yena ngoba vele akakuthandi lento intatshwa njalo mangabe senizohlangana vele enzenjani ahlehlise ngoba lento kuyena ukuthi nihlangane ayikho yabona noma kwesinye isikhathi uthola ukuthi ukutshela ngalo lelo langa lolo nihlangana ngalo ukuthi hayi angisizi thothweni ubusumlindelile walungisa kahle wabeka zonke izinto zakhe eceleni ubufuna ukuzenza kodwa ngenxa ukuthi ubulindele yena yabona so uvela kutshele nje ngo-last minute uthi hayi ngisakwazi ukuthi ngikubone yabona so akakuchazeli funda nokuchazela ukuthi indaba njengoba engeke sakwazi ukubona vele isidingo akasiboni uyakutshela nje uyakwazisa nje ukuthi hayi ngisakwazi ukuthi ngikubone ukuthi wena uzofila kanjani-ke uma ngabe kutshela into kanjalo akanamsebenzi so ngithi angikuvezele nje mfowethu lama-signs ukuze ube aware yabona kufanele phela uthande umuntu engathi u-blind like awuboni ukuthi ukwenzakalani yabona so angithandi mina insizwa mangabe isothandweni noma mangabe icabanga ukuthi isothandweni kodwa manje ayikutholi lokho ekufanele ngabe yakuthola yabona intombazane engakuthanda ayikufoneli ngisho nanokukufonela njengoba ngivezile ngathi mangabe ekufonela ngoba usuke efuna into ethize yabona so ungekho othandweni lapho mfowethu olufudumele noma othandweni nje kufanele ngabe ukulona noma olideservayo yabona so ngithi angivezele nje lama-signs uzube aware ungenziwa isilima umuntu uthola ukuthi nje akakuthandi uthanda into yakho mhlawumbe imali yakho uyakuyuza wena unakile ujabulela nje ukuthi hayi muhle yabona so izinto lezo kufanele uziqaphele ngoba egcineni kosuku impilo yakho le ulimaza wena yabona so mangabe sekushiya uzokushiya nenhliziyo evuzayo ukukhala inyembezi yena ayihambele nje noma futhi senihlukene uthola ukuthi yena akanamsebenzi vele ngoba bengathandi like uthola yena futhi okwalile akushiye kanjalo ayihambele ngeke azazwele akanamsebenzi vele bengakuthandi
yabona. So ngiyathemba-ke mfowethu ukuthi hhayi amehlo akho asevulekile and uzokwenza ngendlela efanele wenze ngayo uma ngabe ubhekene nesimo esikanje. Shapu-ke mfowethu.